Wamemeza 24,000 wansizwa nentombi ezingakamona. Ujayiva zimnyama uthando washo. Hayi angizukulula kakhulu ngenxa yesikhathi bafowethu. Lo sesiteji abangamazi uJaiva zimnika umfo kaKhanyeza. Ekhaya kusenquthu equdeni. Kuyisibongo kakhulu kimi ukuba yingxenye yento enhle kangaka. Viva ngenkatha viva! Viva ngenkatha viva! Ukuba yekho inkatha ngabe akaze nimbone uJaiva simnike. Asibonge lokhu ubuholi bethu buyasebenza. Sinobuholi obusebenzayo eJozini. Busilethela abantu esibadingayo. Nami ngiyanidinga, nani niyangidinga. Mina nani siyadingana ngithi. Mina nenkathi siyadingana ngithi. Yikho kukuhle kangaka ingoba kuhlangene abantu abadinganayo bodwa. Bafowethu angizukulwela kakhulu. Ngizocela uthathe ithuba nje ngibonge ukuba ingxenye enhle kangaka ngibingelele abahlonishwa ngokukhethekile ngokuhlukahlukana kwezihlalo zabo. Imeya, amakhansela, bonke ubuholi basendaweni yaseJozini. Ngiyayithoba ngomfo kaMisa ofundisa abafundile ngithi ngiyanibingelela. Sengibabhayisa ikhona nengoma enifisa ngendlela leyo. Hoza nkhululeko Hoza wenkululeko mama Zimshaye ngawo he ngalo lenkani Zimshaye ngawo he ngalo lenkani Zimshaye ngawo ulengane Zimshaye ngawo Uyangithanda uJaiva zimnike sengithi bye bye Asivoteleni abantu abenza kahle abazosilethela abantu esibadingayo asesokulandelela nala singaboni khona kanye ukuthi sisizakala kuphi uma kufika la ngiyanithanda kakhulu abantu baseshozini mani ngenza ubulungiswa nami ngiyobenza ubulungiswa ngihlezi ngiza njalo la ngikhona ngizonijabulisa sengicela ukuvalelisa bye-bye bathi umnandi usawubona ukuthi uhlungisela kahle.